Right, bafethu, welcome to Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. If you uyaqala ukuyibona le channel, please do push the subscription bell bafethu, subscription button ukuze njalo masikhipha. Nibona ngale button nje selikhuphuka njengastimela samanzi. Kusho ukuthi cha sesiyakhala bafethu. Mina Siphokosi TV emhlaba ngibona ngamehlo. Ngabe usuku lakho lokugcina. Ningabadedeli bathi ningezi kwabazingele nali ekhaya lenu bafowethu namhlanje nginihambelile ngafika esigodlweni ngizodedela umkhulu azethule for abaqalayo ukumbona kuthiwa thokoza kuthiwa ndawo kuthiwa sawubona ninjani mkhulu siyaphila unjani ngane yakwethu siyaphila Nkosi yami sithe mkhulu sifika lana sabona Nkosi yami kugcwele eminyango kunama client sathi asike singene sizokhuluma la ngoba sesifikile kunabantu mkhulu abaqalayo ukubona kunomuntu oqalayo ukumbona umkhulu mina ngiyakwazi asike sikhulume ngomuntu ongakwazi umkhulu bani lo esikhuluma naye njengamanje khuluma noBabazondi babazondi yebo yes babuka nje lapha koMaritzburg kodwa ngokuhlala ngisemhlaba kwayalingana okay yes mkhulu njenganje ubona nje ifikile khona la ngibona abantu yes mkhulu ngiyenza lo msebenzi ukusiza abanye abantu yes mkhulu kuze ukuthi mangabe khona nje udinga usizo nje akwazi ukuxhumana nami mkhulu kunabantu njengamanje mkhulu asebehambe bahamba bedlala ezinye inyanga bedlala amanye ama-channel engeke siwasho ngamagama amen wena mkhulu siyalazi iqiniso lakho amen ngisacela mkhulu ukukhumbuza abantu ukuthi wena mkhulu usiza ngani singakangeni kulokho komcebo kulokho kwemali asikushiye lokho asike umkhulu akuchazela abantu ukuthi konje ulekelela ngani ngoba ngagcina mina ukwazi ukwenza izinhlanga zemali ukuvikela isibhamu ngagcina ukwazi ukwenza konke lokho akusikhumbuze mkhulu ukuthi umkhulu Zondi usebenza kanjani Nkosi amen yebo ngane zakwethu mina nje ngisebenza njengekubona nje ngifike lana nje ukugcwela abantu yes ngisiza wonke umuntu umphakathi okay khona lana ezansi namuntu noma ungakephi nje uvelela inkinga khona ezansi ngiyakwazi ukumsiza yes mkhulu mina nje into yokuqala umuntu mawuntshontshelwe yes ngiyakwazi ukumukela uze vele nje yena nje umuntu ngimnikeza 3 days yes uze izinto zakhe zibuye umuntu njengavele nje siyabantu nje amadoda nje sihamba ngapha nangapha ngiyakwazi umuntu mawuthathe isifo sokugula ngiyakwazi ukumsiza yonke into nje ngiyakwazi mangabe uthi uhambele umfazi futhi ngiyakwazi ukumbuyisa umfazi wakhe within 3 days yes into enjalo nje ngane yakwethu nje abuye mama wekhaya abuye futhi angabheke ngemuva abheke wena kodwa wena mawuza kimi nje ungabe nokudlala ngane yomunye umuntu yes ngiyenza iqiniso mawuthi uyamthanda mina ngiyenza ngalondlela ngoba ngeke asahamba amen kahle lento mkhulu ifana nesibethelo thizeni kanjalo nje yes amen mkhulu kunabantu lana abathi mina ngine business la amen izitha zengifuna phansi phezulu amen mkhulu ngagcina mina unento yesibhamu ngagcina mina unento yezitha amen umuntu uthi akasakwazi ngisho nokubuyela ekhaya abantu bamfuna phansi phezulu amen sicela ukungilandisa mkhulu ukhulume nami ukuthi namanje ngabe usakwazi ukugaya lezo induku noma unike umuntu lezo zinto ezizomsiza ukuthi zimvikele kulezi zithi noma kulabantu abamfunayo njengangisasho vele namanje ngisaqhubeka nje kuyenza kanjalo yes mkhulu ngoba ngomzekelo kungathi mhlambe nje uboshiwe wena yes mawuboshiwe uthatha amaphoyisa mawuboshiwe nje ngakwazi ukubuyisa ngalolu langa uthathe ngayo ungakalali yes number 2 even mawuna isitolo sodayisa mina ngakwazi ukukhuphukela lesi sitolo ukuvikela uzokuthi wonke umuntu mawudinga ukuthi wena ugange kuwe angayenze ukuganga kuwe yes ube uvikela ngalolanga yes ngiyakwazi ukuyenza lokho ngiyakwazi namanje ngiyaqhubeka futhi abaningi nje ngiwalenzayo yes mkhulu ngabe namanje usakwazi mkhulu ukuthumela abantu ngoba mkhulu kunabantu abahlala kude
koJozini, kunabantu abahlela kuphi koNgongozo, kunabantu abathi abanayo imali ukuthi ufike wena uzobabethelela, kodwa bacela ubathumelele imithi yokuthi babethelele la egcekeni abathakathi bangangeni. Ngabe namanje usakwenza lokho, leyo mithi usakwazi ukuyikhipha? Kunjalo nje ngiyayikhipha nje. Umuntu uqala ngiyambuza nje ukuthi ukuphi nendawo. Yes. Angichazelene ukuthi mina indawo ethize. Yes. Ngimbuze ukuthi una iphephu yini? Yes. Noma una iposi lapha ukuhlala khona. Yes. Angithumele address, mina ngimthumele izinto zami. Mase bayitholile, angichazele ukuthi ngiyitholile bese ngimcacisela kahle ukuthi asebenze kanjani. Yes. Ngisakuyenza namanje. Namanje nje. Mkhulu, kunomuntu okubukayo njengamanje lana. Othi mkhulu ngifuna into ezongisiza ngiphakame. Sengihambe ngahamba, sengikhathele manje ngifuna isiphakamo. Ngabe la ekhaya ikhona into yokuphakama? Ake sikhulume manje ngomuntu othi usefuna ukushintsha isimo sakhe sempilo, ufuna ukuphakama, ufuna ukuceba. Amen. Namanje ngisakuyenza futhi ngane yakwethu. Yes. Yeah, umuntu vele nje la phasi kwenhlaba nje. Yes. Yeah, ukuxakeka kupheli. Yes. Kodwa mawuze kimi lokho kuyaphunguka. Yes. Uyaphunguka lokho ukutholayo nawe futhi una izenzo ukuthi hayi namhlanje ngibona isingo seduze kwami. Ngalesikhathi lesi benganazo singo. Kodwa mayise kimi nje ngimlungisela izinto zami nje abone yena vele nje. Umuntu vele nje ngiyamcela into uqala ukuthi yabona njengawudinga ngalonto. Ngicela nawe uyenze iqiniso ngoba abanye baba nokubaleka. Yes. Yeah, umuntu nje mawusebalekile nami ngiyenza izinto zami khona la. Yes, mkhulu. Ukuthi vele nje angithi ngamuyenza mina ukuthi abe umuntu. Yes. Mina ngakwazi ukubuyisela ngalesikhathi bengazi. Umphucela lamandla ubusumnike wonke. Yes. Ngiyakuyenza namanje ngane yakwethu. Mkhulu, kunento engagcina uyenza la ekhaya. Amen. Into esiyifikela kahle. Amen. Le mkhulu yokuthi umuntu noma angaze ojwayele ukwenza kanjani ukuthi kube nento noma nesilwane thizeni noma angaze usebenzisa izipoki ukuthi kungene lo mcebo esikhwameni noma angazi kuplastic noma phecelezi entweni nje usukuyiphethe. Ngabe namanje usenazo lezo zinto noma lawa amandla lawo mkhulu okwenza leyo nto leyo? Yeah, mina ngani yakwethu nje ngiyakuyenza namanje lokho. Ngisasho ukuthi la kaZonde. Yes. Kuphelele. Yes. Kuphelele khona la kaZonde. Yes. Namanje umuntu masexakekile aze kimi. Yes, mkhulu. And mawudinga mina ama number wami ngiya WhatsApp ngiyafonela kule number. Yes, mkhulu. Yeah. Awukuyisho le number mkhulu abantu bayibone ngoba bakholwa ngokubona. Asisho le number le. Ithi 067 yeah 21 91 552 ngicela uyiphinde mkhulu Zondi. 067 yeah 21 yeah 91 552 kwa yona le number le ngiya WhatsApp ngiyafonela. Yes mkhulu. Ama video call ngomkhulu uyawathatha ukuze sibe nesiqiniseko ukuthi sikhuluma naye uBaba Zondi. Ngiyawathatha ama video call. Yes mkhulu. Asikho sidingo singawathatha ama video call njengomphakathi ngisiza umphakathi. Yes mkhulu. Amen. Mkhulu, singakahambe ngabe ukhona ofisa ukusho kwabantu abakubukelayo njengamanje mkhulu Zondi? Yebo. Yes. Ngingakusho nje. Ngawukhombe nokukhomba. Yes mkhulu. Yeah. Uyayibona njengana. Yabona lamafutha lawo. Okay. Awutholakala noma kuphi. Okay. Mangabe ngiyacabanga ukuthi wazi nje ukuthi khona isigubhu sibiza imali. Yes. Isona lezi kubonayo. Sicela usiphakamisa kancane nje ngqondo. Oh, nawu uZumalanga. Izona ke lezi. Awusuka ndimadoda. Izona lezi. Lawa amafutha lawo. Yes mkhulu. Hlanganisa nala. Kuza lo
khona umuthi okhona umphakamisa kancane lo yes kuba umuthi wakhona ke lo hlanganisa nalamafutha amancane ungawabona amafutha kanjena ukuthi mancane kanje maningi ka amamillion maningi la wakhipha okay bese kuba ubaba wendwa njenga umbona nje njenga uqokile kanje yes uhambisana nalonkuzi malaka into enkulu lokho ngakusho indaba yesifo sokugula khona lokho khona njengokubona lokho khona la kuyimpepho kushisa ekhaya uyakubona lokho uyimpuphu lokho nalokho kuhambelana lokho kuyahambisana bese kukhona lokho ukufaka ibhodleleni ngiyacabanga ukuthi lento le nibheke kahle uyayibona lento le yes mkhulu ningayithathele kancane ngithi uyasibona ngithi yes mkhulu lesikhumba lesi ungasithathele kancane uyabona abantu nje mangabe ukuthi unawumeqo uyasuza lo muntu ngisho namalungu siyangena la uyasuza lo ivini la ekhaya impahla zilala nje emnyango yes mkhulu komuntu uzothinda ngoba mawingena la uyastaka khona antilo ngivuke mina umnikazi wazo umkhulu amen mkhulu ngisacela mkhulu ukuthi sike sibaleke mkhulu sizobuya ngelinye ilanga sizokhuluma sike siqhubeke la sigcine khona mkhulu njengesiboko se-TV mkhulu ngisacela ukukushiya njengamanje sizazobabuyela abalandeli sizobona okunye mkhulu esingakuthola la ekhaya nangokunye mhlambe ongabasiza ngakho abantu ngisacela mkhulu ke ungenzela kanje ukuthi abantu sikujwayele ukwenza lokho la ekhaya ukuthi abantu bokuqala abawu3 kuya ku5 ngisacela mkhulu ubanike i-discount noma ake ngithi i-special mabezothi kuwena babuzondi ivideo yakho ngiyibone kwabazingeli ngifuna isiphakamo ngifuna isigubhu ngifuna uphondo mkhulu salaka ngifuna uphondo ngifuna inhlanga zemali ngifuna lokho nalokho ngicela abantu bokuqala bawu3 4 noma bawu5 mkhulu unginikela bona special angazi noma ungakwenza yini lokho amen yes mkhulu ngizoqala nje indaba yesikubhu umuntu mangemenza isigubhu vele isigubhu singetha ama-million yes mkhulu kulama million mina nje ngiyamchallenge umuntu kuna ngize lapha kwakhe noma ayizeleke la kimi yes mkhulu mina ngiqala nje kusukela 1 million kuya ngaphambili yes mkhulu kodwa isikhanyiso sakhona sithi 15,000 yes mkhulu isikhanyiso sakhona isikhanyiso sala ekhaya angifuni umuntu nje athi nako nje ngizokusendela imali angiyifuni angiyithathe imali yona umuntu ungambona mina ukuthi ufuna umuntu nje ngimbone face to face yes mkhulu athathe izinto zami nokujabula nami angishiyele lokho ngisho khona yes mkhulu khona le kusigubhu kuna into ukuthi ngizokukalela nje ukuthi ahlambe nje izokunikeza nje u800,000 ngesuku kuna 20% owami yes 15,000 sokhiphile vele noma mase ngifikile mina kwakhe noma aze la kimi yes kodwa mase utholile lo mali lo 10% u20% wami yes mkhulu yena angayenza iphutha yes sidlule lokho imeqo umuntu umkhulula nje abe right yes imali yakhona nje 6,000 for abantu bathi banemeko ibhizinisi imali yakhona nje is 25,000 yes mkhulu kuba kumuntu ukhala ngaye ukuthi mntaka baba angifikele kulamandla ngifikele amandla athize mina nje kuyaxoxisana yes mkhulu amen mkhulu sikuzwile mkhulu kunabantu mkhulu abakubukayo abanamabhizinisi bathi bafuna ibhizinisi liphakame ngiyathemba ukuthi mkhulu bazokuthinta njengoba inamba zakho zigijima phansi escreenini babuzondi singakahambi ngisacela ukushiya abalandeli nje ngamazwi nje amafushane nje sesizohamba siphinde sibuye la ekhaya kwababuzondi sitete labanye abantu bangena amen
Yes. Lento ngizokuyenzela mina into e1. Yes. Ngizokwenzela nje improve. Yes. Yokuthi kubaba kaZondi abantu bayaphumelela. Yes mkhulu. Ngizokwenzela nje ukuthi ngibone nje njenganani nifikile la kaZondi. Yes. Nibone nje ukuthi hayi ubaba Zondi imali nansi iyenzeka. uthi iyenzekayo. Nabanye abantu bayibona la. Yes mkhulu. Makabe ukhona umuntu uxakekile abhekisana nobaba Zondi. Yes mkhulu. Amen intaka baba. Siyathokoza mkhulu. Ake ngithi abalandeli abayilindele ivideo ezongena umkhulu ekhombisa lamandla akhe. Umeni Sports TV mhlaba ngibona ngamehlo ngabusuku lakho lokugcina abazingeli belaphi beqiniso TV. Bangandidisi thina already makoya khokha fana usemncane sengephe. Sanibona intaka baba. Namkhulu. Sibuyile kaZondi. Njenga ngisho nje eqaleni ukuthi ngisazokukhombisa into ukuthi abantu bakhona. Yes. Mangabe ukuthi umuntu uxakekile abhekisana nobaba Zondi. Inamba yami vele nje ngishilo kunene. Njenga nibona nje lesikwama lesi. Angithi yasibona nje. Yes. Asinalo lutho ke. Yasibona? Yes. Asinalo lutho. Kodwa ngifuna ngingilashele imali la usenibone ukuthi ubaba Zondi umsebenzi uyawenza. Ngiyawuzwa. Amen. Khona la ngidinga ukuthi 5 minutes nibe khona la njengamanje. Ngifuna ukubabonisa laba bantu. Babone ukuthi kaZondi akudlali. Amen. Hambani madoda. Nabo ngiyabona ukuthi niyeza ngenani. Nako ke sebafikile ke. Ya, hlalani phansi. Niphumule niyenze umsebenzi mningi kabi. Ya. Angithi la isikwameni benganalutho. Yes mkhulu. Ngifuna abantu babelieve ukuthi vele nje kaZondi la. Yes mkhulu. Ya, ngicela ngivulele lesikwama nibone ukuthi kaZondi akudlali. Kungabike sekuphuma enhlwathi noma enyoka la. Ngeke kuphume umfana wakithi lana kaZondi sekufikile okubo kaZondi. Asike Hayi kuleka. Hayi mkhulu ngeke. Uyayibona ke? Ngeke mkhulu. Kanjani baba Zondi lesi sikhwama besingena. Uyayibona ke? Imali sesitole imali. Ilabo bantu baphila kanjalo la emhlabeni labantu. Baphila kanje kaZondi. Umuntu uxhumana nami nje uphila kanje. Mkhulu le mali uthi ayinamgomo ayinamthetho le mali. Ayinamthetho njenga ngikutshela nje ngiyakupha nalo 200 wena hamba uthenge sinye. Yes. Ningabaleke nje ukuthi kaphika kanje. Akhanje nje kanjalo. Ningabaleke nje ufike kaZondi. Yes mkhulu. Ngifuna ubelieve abantu. Yeah. Ukuthi mkhulu namanje usakwazi namanje nje ukuyenza lokho nje. Mina ngiyeza kubona noma bafike kimi. Yeah. Mkhulu, ngabe inkanyiso yala ekhaya namanje ise u15,000. Yes mkhulu. Mkhulu, umini Sports TV mhlaba ngibona ngamehlo ngosuku lakho lokugcina. Ngisacela mkhulu sesihamba. Ukusishare namazi nje amfushane mkhulu. Sike sihambe siyobamba into esizoyidla ngayo le mali lena sike siyisebenzise kancane mkhulu Zondi. Amen. Njengoba ngishilo ukuthi senifikile kaZondi la. Ngiyakupha lo 200 uphume khona la. Bathuma abafana nihambe nothenga idrink noma uthenga singwa nihle ningasabe futhi. Yes mkhulu. Nisote nibuye futhi la. Yes. Amen. Abazingeli belaphi beqiniso TV. Ithina ke sifika ngqo. Sibazikele jikelele lingabadedeli thina sishaya umsebenzi bafana khohlwane. Sekunjalo ke madoda amakhulu sicela ukuhamba mkhulu sibuye sizokubona mkhulu sathi shwi eyitolo mkhulu sihambe siyothenga sike sibone ukuthi singabuya nani okumnandi mkhulu. Amen. Siyathokoza. Amen.